Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. UMaskandi odumile owaziwa ngokuthi uSaliwa ukhala ngabahleli bomcimbi ukuthi babuye bangabakhokheli. Lokho ukuveze kade ehambela umcimbi owaziwa ngegcwalisa obuhlelwe nguKhuzani. USaliwa kulo mcimbi ubengamenyiwe kodwa bekumenywe udadewabo owaziwa ngoNdoni. USaliwa-ke uvele nje wenza okungajwayelekile ngalesi sikhathi kubizwa uNdoni ukuthi akazophefoma, wangena naye banandisa. Uthena-ke sebeqedile ukunandisa wakucacisa-ke ukuthi cha, kahle kahle yena ubengamenyiwe, kodwa-ke ubephelezela udadewabo. Yilapho-ke futhi acacise khona ukuthi babuye bangakhokhelwa uma beqashiwe. USaliwa-ke simazi ngama-album ahlukene njengale ethi Imikhuba Yejongo kanye nethi Zingishiyile Eziya Emhlangeni, enye futhi ithi Umfana Wezinkomo. Manje-ke siyazi sonke ukuthi usadlise ngethi Amaladi Amathathu. Siyathemba-ke ukuthi uKhuzani kanye nethimba lakhe bamkhokhela-ke udadewabo njengoba babephefoma kwigcwalisa. Njengoba naye-ke uSaliwe eseveze lezi ndaba, asithembe ukuthi-ke uKhuzani-ke ulenzile-ke iqiniso. But anyways-ke siyivala la i-video yanamhlanje sibeka onqe. I really hope ukuthi u-enjoyile i-video. If we-enjoyile ngiyacela ukuthi usmash lo like button, uphinde usmash nalo subscribe button, and mina-ke I will see you in the next video. Bye.